kade ngikufuna wena ngizodlala wena ngizodlala wena ngizodlala wena ngizodlala wena qala nje ashadile okokuqala nje ubhuti akashadile kodwa ke wena ngicika number 52 usokuthi ngiyadakelwa wena usongibisi ngiyadakelwa okay mina ngiyini kwena shothi udlala nawe ngiyinja manje musukulu ha uyangicika lona uyahlanya ngempela uyahlanya hayi musukuthi ngangibona musukuthi angibona ngoba uyangibhedela lo ngicela ngibuye ngala wala fana futhi athengwa yini phiyona That's mina le finish. Ungayithathi ngenhliziyo. Imali yakho wena owanginikeza yona ewayifaka la kade kwakhola amakhothi la phezulu uzoyithola muno. Kwanamhlanje ngakufakela kwayimanga imali yakho nibe right. Wena ukuthi ukhuluma kakhulu wena. Musu ukuthi ngulo mbani, musu ukuthi ngulo, musu ukuthi ngulo, musu ukuthi ngulo. Balani. Hayi, kwami mina ngisafuna ukubala vele. Ngicela ume ngala. Ngicela ume ngala mfethu. Ngicela ume ngala. Yabo manje lento Angikini ngisho ukukhela kwendini ingcole kanjani wazi ukukhuluma wena okokuqala mfethu unali inchu wena unali inchu wena awuna ngishibi ukufakeni wona lekhanda ufakeni la ufakeni wona lekhanda lakho into engasilele yini naleya ngoba mina phela vele wefaka imali eningi wena awazi wena usaba ukukhuluma laphambi kwamakhamera awazi wena ayiqinisa indaba akuzange kube usimende kuphela uthemba usimende nani wakhokhelani usimende nani nama blocks amangaka ama blocks angisakhumbuli wewe ngeke uzukhumbule vele nani okay asomlinde nani ngeke uzukhumbule ukuthi ungicika umbali no umbali uyangicika ngicela ngeke lokho manje yazi nakubhuda ngicela uphume manje bhuda angizodla lo mbali yazi ukuthini angeke uyathola ufile akho makhothejo ozowathola yes ufile uyayazi inkinga yenkalankana insumansumane inzuka ayikeni lalela ke wake wabona umuntu wesifazane efisa ukushintsha ikusasa lendoda yakhe noma efisa ukuthatha uthando lakhe nendoda yakhe la balibeke lapha phezulu ngokuba ke umuntu of business minded lo wesifazane wathi umuntu wesifazane no sithando sami nomkhwenyana wami akeke sithenge isite sakhe izindlu sakhe amakotishi ukuze impilo yabo izoshintsha isuke lapha ibe lapha lalela ke umkhwenyana wakhe yebo yena weselobolile ngokulanda kukaThandiwe uthi kodwa ke namalobola wakhipha nje izintwanyana ezincane ezingatheni ezazingangamandla akhe khumbula phela ukuthi indoda yakhe le ayisebenzi yavele yashaya ibhomu lento yashaya isigaxa sento nesiqashi esiqashe kulezindlu abazakhile angifuni ukuyichaza ukuthi isiphi isigaxa kodwa nawe uyacabanga lapha ekhaya ukuthi indoda uma izoshaya isigaxa sento nesiqashi sikhuluma ngani angeke ngize ngiyichaze kodwa uThandiwe wafika isinqumo sokuthi no ngiyikhatha lento njengamanje wayesethi ke Nyoni TV ngithatha ungiyise kuMandla ngifuna ukolanda izinto zami zonke ngithathe amakotishi ami ebuye ngakimi iqashi zonke uma uthi zikhokha ngeaccount ngikhiphe iaccount yakhe ngifake iaccount yami esingazike noma insizwe izofika yamselana yini nakho ivumelane yini futhi nakho kodwa ke wena okwakho kuhlala nje uthi nethe nedatha lakho yimi lo phambi kwakho uwe lapho ekhaya uma landela phela leso sisho konke sithi amalanda lane no ake ngithi nje danko ngibingelela kubalela emakhaya igama lami nguThandiwe ngwakamakhoba ngibhalele kuNyoni TV ngoba ngicela usizo udaba lami lome kanje ngathandana nobhuti sathandana nje isikhathi eside kakhulu ngoba kulo ngasuka esikoleni ngithandana naye igama lakho Mandla sanani noMandla uMandla uyayiphantela ngiqeda esikoleni ngithola umsebenzi ongcono umsebenzi kamasipala sizama impilo then ngaba ne-idea yokuthi sakha ama-cottage ngoba ngisho ukuthi ngangimina ngidohoza kangcono kunaye ngihambe ngothenga isite siyithole isite sibekelela ama-blocks sakhe indlu yokuqala yesibili yesithathu nayo ubelekelela lapho nalapho kakhulukazi ngibelekela ngomsebenzi zala ngoba vele imali bengenayo athenge ngaleso sikhathi usimende ngisathola ngaso imali athenga usimende naloko kodwa nje investment enkulu kakhulu lapha yenziwe yimina emva kwaloko uMandla walala nomngane kasisi wakhe uMbali kuwona ama-cottage lawa kade siwakha mina nale ntombazane le ngibabambe ukuthi nale ntombazane ngoba futhi bese kuyimini isilima ngoba ama-cottage bonke bayazi okay balale nayo ngicela ngibone ukuthi okay ayikho into engizoyenza angivele ngihambe Mandla kubeseyile ngisho kovela ekhaya ngokuncane wahamba nje wovela njengomuntu athi singikhombisa ukuqhubeka nayo impilo
kodwa ngabona ukuthi into engihlalele angivele ngahamba khambeni kwami manje nothi swakhe babhizi badla imali yami imali nje kulowe ngahamba angiyitholi inhlobo nginikhathide kabi mina ngihambile qale ngaba yodwa ngiyabona ukuthi akungisizi lama cottage nje enza imali enkulu kabi ngoba izinto esinazo zo5 kodwa nje angitholi ngisho isent so nje ngibhale ku TV ukuthi ngisize sihambe siyolungisa idouble njengalolo kuba ukuthi ama cottage ngiyawathatha abuyela ngakimina noma sibe nendlela esixazulula ngayo ngoba abandla isengikhathele yabo. Koko Manonjo umandla. Hey, sanibona mfowethu. Hamba kanjani? Ya mfowethu, sicela umandla la ekhaya. Kodwa siyalelwe la ekhaya ke vele ke mfowethu. Mina igama lami nguMalandela mfowethu. Siyaxolisa nje bafu. Siyapho ukuthi ubone nabantu abashuthayo. Ungazwe lapho ngizama ukusheshe ngilungise loso simo. Ngiyaxolisa ukuthi ngihambe nabantu abashuthwayo sisuka ngaphasi kweNyuni TV. Ngihamba nosisi ke ngicabanga ukuthi uyamazi. Ayikho kodwa indlela ebesingayilungisa ngayo ngaphandle kwamakhamera. Vula umnyango lo. Hayi cela usivulele mfowethu. Ngeke ngikwazi ukuvula lo mnyango. Hawu. Cha phela abafa ngeke Sandiwe singakhuluma naye ngendlela ekahle. Hayi le ndlela enze ngayo. Angithi bafonya manje kunomakhelwane yabo and udaba esolikhuluma udaba olubucayi so nathi angeke sikwazi ukuthi sifike no asikwazi ukufika asikwazi no mandla asikwazi ukufika mfethu kwakho usikhulumise simi ngaphandle and lento esifuna ukuyikhuluma iyakudinga kakhulu futhi into engagcina ikugaxelisa kusasa uyabo so ke uhlelo lethu vele abantu siyabasiza ukuthi njobona abantu abashuthayo ingoba siqala ngawe asiqale ngawe umsebenzi wethu lo esiwenzayo. Kodwa ibikhona enye indlela ebesingenza ngayo yazi. Sanibona kwenze njani? Yazi sinjani? Ngikhisho umsindo kwenze njani? Nangu Hayi siyaphila. Kwenze njani Sikoni? Hayi ungangibizi ngoSikoni ungangibizi ngoSikoni. Wakhama usuqhamana namakhamera Angeke ngivule umnyango lamakhalane abaningi manje sebesibukele basenzile yini lento oyenzayo Thandiwe? manje Sikoni. Vula nomnyango. Ngafoni ngani Sikoni ngoba phela sixabene. Okay uba nona siswami umbali. Umbali igama lami. Okay no mbali la sihamba nosisi niyamazi kade usho manje uthi uSikoni. Wevula nomnyango Okay njengoba sihamba naye ubhalele thina kunodaba athi usezame kakhulu kulungisa nomandla alilungi ngokuthi thina siyinyoni TV sisiza abantu igama lami mina nguMalandela ngisho ngangena efonini yakho seshinyoni TV manje hey avuleki la nakuvuleki la. Okay no okay angifisi mhlawumbe kugcina kuba kanje sicela usivulele bhuti sicela usivulele mfowethu hayi kabi sicela usivulele nje Sivulela amakhamera zongena la ekhaya. Hayi asivuleni soke sizwe ukuthi bakhuluma. kanti na mfethu ikhona into oyisabayo wena Mandla Ngangena. hawu Mandla sathi silungisa manje la kwanenkinga waphela siyalungisa kukhulunywa kahle Angangena ngihlala. Uhlala ngalo sisi uhlala nawe mina la. Yebo bhuti nithi nikhala ngani bhuti uSikwiza ukhala ngani ngoba uSikwiza kade ahamba la ekhaya uSikwiza wayebhizi nempilo yakhe ubhuti ke waseyiqhubekela nempilo yakhe. Cha manake uthe uba nombali awukwazi phela ukumkhulumela mfethu manje ngizithuka mina nodaba sikaliqali kodwa manje ngibona ngazi ukuthi yabo Mfowethu awukahle yini lekufaka indaba enzala ekhaya kangaka? hayi kulula ke endabeni zala ngingena shift futhi hayi kweza la ekhaya kweyiqondene nawe angizile mina ngizodinga udaba la ekhaya nahamba phambili amnini ngani nimuza ukuthi uzokwenzana Angithi Sikoni ngiyabuza. Lindani ke ubhuti amchazela ukuthi sihamba ngani la ekhaya uSikoni ukhala ngani uSikoni wayihambela yena la ekhaya imana ke ngixoxele webhuti uSikwiza walotsholwa la ekhaya wasekhetha ukuyihambela akekho umuntu wamxosha la ekhaya wayihambela yena uSikwiza lo asazi ukuthi yini inkinga nje bese sefika namakhamera besithi asizwe inkinga yakhe asitshela ukuthi inkinga ke ile mali elikoleka every month engezi kumina iyona inkinga esibekela ekhaya hayi simali kaBhuti ekabhuti imali angithi uBhuti wazakhela amakotishi lawo ekabhuti imali wazakhela ke wazakhela uBhuti Amlobola amakotishi lo. Yes. Saqeda lapho sahlanganisa imali mina naye. Ukuthi sikhandele amakotishi. Ngamlobola. Njengoba sengifikela namakhamera namhlanje. Yangizwa ukuthi ngithini? okay Mandla lolo daba ngiyalwazi
uthe mayibhala esibhalela ngoba thina before siqala ukusebenza umuntu siyamlalela ukuthi uthini ufisa ukusizakala ngani uhlukumezeke kuphi yini afisa nilungise usisi la kuyavela ukuthi wena wawumkhwenyana wakhe ngalesi yasikhathi kwase kuba nezinto ezivelayo kwezokuthi ebudlelwaneni benu wena uwe umuntu wabayimbangelo yokuthi buphele angifuni ukubeka into ngiqondise ukuthi into yaqedwa yini noma kwenzakalani kodwa wena amandla uyakwazi lo naye umbali lo uyakwazi nosikole nawe uyakwazi ukuthi wena bhuti njengoba bethe wakuchazela yini ungalindi uze amasayidi omabili njengoba wena usukhulumiswe komuntu owaziyo onayo oneshow yalento oyishoyo onayo yonke information wawukhona yini behlukana wawukhona bhuti ngoba wena wawukhona lalela ke sesimbali ngoba wena wawukhona information nginayo enginikezwe uyena sula nombala okhuluma ngakho information nginayo mina enginikezwe uyena angithi njengoba siza la anifuni ukuvula igate sizolizwa kanjani iside lakhe ningafuni ukuzivulela igate ngiphethe information ayodwa senila endlini manje besakhulumelana nila endlini angithi mina ngifuna ningitshele wena manje sahlanganisa imali nawe and wena wawuphanda musungikhomba wena wawuphanda mina ngangisebenza mina ngoba ngiyakhuluma nawe uyakhuluma isicefe sakho ngiyakhuluma nawe uyakhuluma ngicela ukuthi wena uba uyifaka imali enkulu kulo mkhothi tshala phezansi imini ngoba wawuphanda wawuyithathaphi yes shat ngiyasebenza mina ngisebenzile ngokwazi kwami wena ubuhle la ekhaya bondliwa la ekhaya hawe ma shute ntombazane iyasanga ekhaya la ekhaya bondliwa la ekhaya ngoba kwaze kwaphuma iy'nkomo la ekhaya zihamba zonke zingaphi inkomo dadewethu okay ubafo walobola Yes. walobola wavela wathi baba wavela hayi wasekushoda umshado ngeke baba okay ke manje ngifuna ukuchecka ukuthi entweni zizonke mangathiwa nje uyasichazela imalini ocathi yagcina isebenza for in amalobola akhe phela Amandla nami benginawo. Mhlambe zaphuma inkomo ezikufo. Ukube kwakumfazi wayekwazi ukubekezela. Uzobekezela until impilo izile. Okay zaphuma inkomo eziwu4 kuyiqiniso yini ukuthi wena emakotenshini enani wakhile akatholi lutho kuyiqiniso yini lokho usakhulunywa nomandla ngicela uthule phansi phansi uqala emva ukuthi ahambe la ekhaya yonke into besiyishare nalomfazi yes laphela uthando kodwa amakotishi asala neziqashi zasala zangaphuma exactly yini ayitholayo yena ngalezi yazinto wathola ukuhamba kwakhe ubani wathi akahambi khona wathi kodwa bengeke sikwazi mhlawumbe ukuthi umbala gudluke imali mbalini okay mbalini idla nayo le mali kunjani nje ayikho idla nobhuti wakho idla nobhuti wakho kuyicacele nje hayi ayikho into eyisebenzayo umbali ngiyasebenza mina wanovoli ngaka kula cottage ongazange uzufake ngisho isenti inkinga kuona yakho uzofika la ekhaya ufika namakhamera la ekhaya sengikhathele ukukhuluma nani sengikhathele ukukhuluma nani njalo efonini indaba ungangitsheli mina mekukhona inkinga la ekhaya ngitshela wena kanti mina ngingigane bani ngagana bani noma ngacela ubani ngaleyo mbuzi yayihuda ngagana bani wena noma umandla ngagana wena noma umandla phela nobhuti phela ukhulumele mina wena okay manje uthe wena ma ungichazela uthe inkomo zu4 zu4 izindlu ingake emaroom mangaka awu5 imalini isiqashi sesisodwa kubaleke ngani bhuti hayi wema umbali weJesu wembali okay mbali okay mbali ikhona into oyifakile wena kule nto yalabantu ayikho into engifika manje yini no ulala naye dadewenu ulala naye lalela la shuthi nilala naye icacile lento lo ngithi mina wena uyasho shuthi ulala nawe dadewenu uyadakwa ayizwe shuthi wena ophuzayo kudakwa mina manje ubophuza phansi kwami nawe musanucabanga uyangitakela uzolisa udadewethu emzini wami angimlisho indaba ongakhuza umfazi wakho indaba ongakhuza umfazi wakho phela wena lo shuthi ulala naye uba nodaki wena ngitsika number 52 usokuthi ngiyakudakelwa wena usokungibiza ngiyakudakelwa okay mina ngiyini kuwena
Futhi udlala naye. Wazifazi, Yini hayi manje? Yinja manje. Musukulu. Ha uyangicika lona. Uyayibona ke indaba yalo. Hawu, kulungile mangabe singiyamdakela. Udakiwe. Shuthi wena ubheda kakhulu wena. Wena ubheda kakhulu wena. Wena ubheda kakhulu. Uyayisa wena sifiza ngakwazi. Cha umuntu obheda kakhulu nangu. Kulungile mangabe singiyamdakela. Kurathi mangabe singiyamdakela yena. Uqala wena usilethela amakhamera la. Into yona ke into ozoyikhuluma la oze kuphela unyaka. Le kumele siyikhulume manje, ayeke uzoyikhulume yona. Angeke uze ngifuna imali yami. Adathi mtho udila ngolama cottage. Ngifuna imali yami. Wadilize phela. 50%. Wadilize. Futhi futhi aba ngikuningi ngisho isenti wena. Futhi aba ngikuningi ngisho isenti wena. Wadilize. Awena manje siyabona umbali. Yabona Ombali. Yini ongiphikise manje ukuthi wena unolwazi ngale mali? Shuthi wena imali uyidla nopho. Uvela uyayidla. Okay. Angihlangani. Phela ukuthi Musu ukuthi ngulo mbali. Musu ukuthi ngulo. Musu ukuthi ngulo. Musu ukuthi ngulo. akwazi ukukhuluma. Ithando musukulu. Side lesikhathi mfethu ngikhathela. Abantu bangibizene mina ngifuna nizongilamula ningixazulele ngoba futhi angiyazi into engizoyenza. Ngizobuya nograde manje ngiwashaya wonke phansi. Ngizobuya nograde into engizoyenza. Uhamba uthatha. Ngizobuya nograde ngiwashaya wonke phansi. Ngibona ngizokwenza njani. Hawu ngathi avelelwa yini. Ngizoxakekela la ekhaya. Uzosibhedela la. Amandla ami kodwa kusalayo. Xakeka kwami. Ogcina mina. Manini mina Ogcina mina osalayo lo ngishoyo. Ngibuza nangiphazamisa. Ngicela ungilinde. Khona bayade ngisayibuza nangiphazamisa amandla. Mina ngibuza ukuthi izindlu njoba zu4. Imalini imali eqashi. Ukuzile udadewethu uthi kubaluleke ngani lokho? No, angithi la ngizama ukukhalculate, angithi wena ukwazile wena ukuthi nihlanganise imali. Yaphuma lo mali nakha ngendlela nakhe ngayo. Ngifuna ukuthola ukuthi wena imali oyireceivayo bese ngiqhathanisa ukuthi imali wena osuyitholile nosuyizuzile iyalingana yini nemali olobele ngayo. Uma mhlambe Hawe ma kade yadlula. Nemali yakho ke Khoba mala ngilobola ngayo lo. Ngilobola ngemali nimbona njalo ubizwe nempethu wenza imali inyanga nenyanga. Yenza isilimo. Akwenza umuntu. Wawukephi ke wena? Cabanga ngoba ke wena usahleli la ekhaya namhlanje ukhulumela imali zabhuti wakho. Mbali ngicela ungilinde. Imalini wayifa. Namhlanje usakhamisela kini. Kwakho amakotishi mbali. Sasingabali sasihlanganisa nje makushoda lo kushoda njengosimende othayela yonke umuntu wayekhipha lo kanabo. Wawusebenza phi kona lesikhathi? Wawusebenza Okay, phi? khona lo Wena wangithanda ngivele ungazi ukuthi ngisebenza kanjani. Ngibona ke kumele manje ungichaphaze ngesilima ngoba ngakuthanda ngoba ukwazi ukuthi uyakuphanda. Ngichaphaza ngani? Ngoba nangathi uyapha kumele namanje ngingamukele lokho. Sihlukane phela manje. Angathi sihlukane? Imali kodwa uzoyithola. Ubani wafaka imali eningi la? Ubani wafaka imali eningi Thandile? Uyena wahamba. Uyawoza umbuzo kodwa kahle. Umbuzo uyawoza. Umbuzo uzwile yena wePauline phela ukhuluma kakhulu wena. Mbali nangu umuntu oziqinisa. Ubani wafaka imali? Mfethu ngicela ukukhuluma iqiniso. Ubani umuntu wafaka imali eningi la? Kuleya. Musukucabanga khuluma. Ubani wafaka? Zama emthumeni manje khuluma uba wafaka imali eningi. Cha ukuthi nje ngicika nini. No, okay, ngizomkhuza. Ubani wafaka imali eningi? Safaka nje. Ubani owafaka imali eningi? Umile umbuzo. Sokhuluma wena. Yeah. Umuntu oyekade egcinile if makuthengwa uyena lo mfazi. Ngoba mina phela vele wefaka imali eningi. Iqiniso. Wena wazi wena. Awazi wena. Usaba ukukhuluma lapha kwamakhamera awazi wena. Awazi wena. Ukuthi lamandla ukuvezela ukuthi even iidea yamakotishi kwabe yakhe. Kwaba uyena futhi umuntu othenga isite. Mina ngibona amandla amaningi. Angifuni kodwa ukuthi ngoba nami angakayiboni awukakanginikezi into esho ukuthi ubani wafaka imali. But ngeke azakunike vele. Umuntu abane ID. Kumuntu abane ID mfethu awungiyeke mfethu. Umuntu wakho kahle wena kufanele ngaba ukho la. Wena kufanele ngaba ukho even la. Kufanele ngaba ukho even. Uzongeke kwawena ke mfethu. Wala ekhaya umuntu okhuluma ngayo. Cha we mawe. Okay. Ngaze ngibona ayumdingi vele usisi wakho lento. Ayumdingi okwangempela. Ayumdingi. Ngikhona nje. No, phela uzokwehlisa nami usukhuluma kakhulu. Kude bandla ngicela ungilandela amanzi ekitchen. Shuthi mina bonke la nto shuthi bonke la nto ngibasize abantu bami uchaza lokho. Ngicela ungilandela amanzi. Bonke lamasho. Nakho ukhuluma ngani shuthi nizoyidla nobabili. Bonke lamasho enginawo zinto mzami. Wonke amasho enginawo zinto mzami shuthi uchaza lokho. Bahamba. Hayi angale ngifuna labandayo. Manje wena mfethu musukuchaphaza usisi. Lento yenza ibizwa ngokuchaphaza. Noma kade ngikufunga wena ngizodlala wena. Ngizodlala wena. Ngizodlala wena. Ngizodlala wena. Angizodlala wena. Mana uhlale phansi. musanukuyenza lento. Angizodlala wena. Musanukuyenza lento.
Hawu. Ngisana ukuyenza. Yabona la, yabona manje, wamanje. Sesengizosokwenga. Abona nje imele salukisa konke lento losuhamba. Vela nami ngisakufuna ukuba la. Vela nami ngisakufuna ukuba la. Kwami mina vela ngisakufuna ukuba la. Hayi, kwami mina ngisakufuna ukuba la vela. Ngicela ume ngala. Ngicela ume ngala mfethu. Ngicela ume ngala. Ngicela ume ngala. Yabo manje lento Angikini ngisho ukukhina kwendini ngingcole kanjani. Wazi ukukhuluma wena. Okokuqala mfethu yini la asikwazi ukufika soba ngomsindo walendlela okwenzeka. No, asikhombisana ukukhula nje manje. Ngicela sizotheni, ngicela sihlale phansi. Ukuthi manje Kuza nangu lo mfana. nina nikhuluma into eqondile. Kuze lo hamba naye. Ekhaya sihlalele. No, kufanele nithule ngoba vele mfethu Sengilo muntu. imali yamakotishi. Enesandla kuwona. Kufanele nithule. Nami ngeke ngize ngithule mina ngidliwe imali yami. Wena udla imali yakhe kahle kahle. Kunento ongayazi. Kufanele ngithi ukubekela yona mhlawumbe izoba isithombe esikahle. Bekufanele ngabe kade uyibekile leyo nto before size sifike kuyo yonke lento esikuyona. Umuntu lo ngimthole efunda isikole. Yeso. From lapho until manje sesiminyaka sithandana naye. Bebekezelela noma yini usizi lami. Hayibo. Bakamba manje. Shothi ngujob, shothi ngujob. Wathini? Wathi ngimfebele. Wathi umfebele. Yes. Ungazali. Okay, awukwenzanga yini lokho? Hayi ngizange nje ngikwenze lokho. Washona phansi uma wabhubheka phansi, washona phansi uma manje awuzange. Shuza ngihamba amanga mina. Shuza ngihamba amanga mina. Ikupho kwenzeka Thandiwe. Usiya uma sesiyamsana. Wena lento ngifuna uzwe imkhuba mfowethu. Ikuphi okwenzeka ke Thandiwe? Smindlosi, ngoba mangikho bangibiza uSmindlosi. Mangingekho uSmindlosi. Ngihamile ngiphuma emsebenzini. Wazi isikhathi ami ngishayisa ngaso ngabuya ele. Mangifika uSmindlosi ubhize emacompetition nentombazane. Hayi futhi ukuthi intombazane engaziwa, irelationship yabo seyivuthiwe seyiyaziwe emacompetition isilimi mina. Kuyiqiniso lokho noma kwamanga. Ngileni nabantu. Nako-ke. Okay, ngicela ungangichazeli ba. Ngithi mina kuyiqiniso noma kwamanga yini. Asithathandani vele khuluma. Vele ngiyasathandana uthi lo uchaza. Ngicela ungangichazeli. Mawuchaza vele yonakale kakhulu. Ukuthi wena ujole. Wachaza nje yonakale. Wajole eqashini emacompetition. Kuyiqiniso noma kwamanga yini. Cha ngithatha amanzi bhuti ngithatha amanzi. Ngithatha amanzi. Khuluma phela. Into eyakenzeka. Oh. Pho manje ishuthi. Into engasekho. Okay, angithi uyezwa ke Mbali. Ikhona usafuna ukukhuluma. Ukuthi ngicawe ukuthi indaba uyakhuluma nami. Pepezini. Mina angakaze angitshele lezi zinto. Why kumele ngitshele indaba zami mina? Why kumele ngibikele wena? Wayefanele etshele wena. Why kumele ngibikele wena? Yini angakhulumi nami? Manje kodwa ungena. Yini isikolo usufuna siyikhulume phambi kwamakhamera? Muso ngibiza ngosikole ngabisanga ngosikole ngibiza ngomathandi thandi. Vele uthi nje mathandi thandi yini ke ngingasangibizi nje ngosikole. Ekhaya sakhiphe. Wena le nkomo iziphi namhlanje? Mana ke Mbali, anina yini enanqaba futhi kuthiwa uwe awuwena yini wanqaba mhlawumbe umndeni kufanele uhlangane umndeni wakhe. Uyena phela umfazi ola ekhaya uMbali. Thina Uyena umfazi ola ekhaya uMbali. Yazi ukuthi bazosiqinela ngoba sizoba uthula ekhaya akekho umuntu omdala. Akekho umuntu esingambiza ezosikhulumela. Ngangqabiswa yilokho angithi ambathi ubhuti uyathula. Okay. Angithi ambala ubhuti ukuthi uyathula. Uyathula uyachisa uyona yonke into. Akekho umuntu othulayo okwazi ukwenza izinto ezingaka. Sibiza umsuku. Akekho umuntu Abatshela ngani ukuthi wenzani wena? Ngenzani ke? Abatshela ngani? Usuyahlanya ke manje. Usuyahlanya ke manje. Usuyahlanya ngempela usuyahlanya. Hayi musu ukuthi ngangibona, musu ukuthi angibona ngoba uyangibhedela lo. Ngoba uyangibhedela. Ufuna ukuqamba amanga lapha kwamakhamera uzongibhedela. Uzochaza Wena ke ngoba nasekukhuluma usisi wakho sekhosona into ozoyikhuluma. Hayi sukusangana wena. Hayi. Ngibawuthwenzani? Mina bafethu Yabona irespect sokukhuluma ngawe. Hayi. yabo mina njengoba Isikhathi respect kade saphela, isikhathi respect saphela. mina njengoba ngizela angizela indaba ama respect nani Khuluma indaba yemali. Engisebenzayo ngisebenza ngokuthi inkingi ilungiswa kanjani. Le mali le oyidlayo nosuyidle sonke lesikhathi ibuphi ubulungiso okufanele kubenzeke. Mina ngendawo ukuthi niyaqabana mina ngisho ngingagibele erufini ngeke ngisukume la. Ngizohlala phansi la mina. Phela mina ngifuna isolution nesixazululo sokuthi kuzokwenziwa kanjani. Ekugcineni mfethu uyazi ukuthi wena waba wrong. Awukwazi mfethu ukuthi nithi nihlanganisa umuntu ebhizi mfethu ezikhandle ekhipha imali nakhe emqasho kube Uyolala kuyona lo mqasho nentombazana usuzivumele. Hayi ukuthi mina ngiyacindezela. Usuzivumele wena. Yini right lapho?
nizabalaze nomuntu mfethu nizabalaze nizabalaze mhlawumbe umuntu nje mhlawumbe uthande waziwenza ngisho mhlawumbe namaloni uzuyabala uthi nje ngambekezelela ngilo ngisuka isikole akhithi bengayibekezeleli shuthi bengwele naloko akwenza ngiphinda ngikubekezelele ngoba mina ngujobe dad ngujobe mina bekezelela yonke into kumanje wena le mali nje inyanga izophela nje inyanga yoba soqala uJune manje barenta kuwe futhi abantu mhlawumbe nawo mhlawumbe le ntombo lobu mhlawumbe ayisarenti bakuzophela inyanga nje yonke imali yalezindle ezu5 iza kuwe inyanga iyaphela iza kuwe angazi noma mhlawumbe sezu4 manje ngoba mhlawumbe le yodwa yentombi mhlawumbe le ntombi lento le yenzeka isikhashana esincane wabamba kwabe sekuba into ephela kanti nawe usekhathele mina ngazi noma mhlawumbe esethola abanye no hayi musukuthi wayesethola abanye umndeni wafuna ukuthi nilungise umndeni kwafanele ukuthi nanqaba nina kwakusamnandi emakhaya mangabe umuntu omdala umuntu okhona la ekhaya imina nodadewethu esimweni ke noma esenzweni owasenza wayengaza asuka umalumeza la ekhaya wawenza into encane molala nomuntu endlini zethu wawenza into encane idinga isikhathi inguba ongene indaba okay lalela Niki indaba ukuthi ubani walala nomunye nani angizili ukuzolungisa umjolo noma ukuzolungisa angilungisa ama relationship into mina engiyenzayo ukucazulula ukuthi ke mfethu imali yakhe usisi ibuya kanjani okanye izindlu nizishare kanjani imali yerent yilokho nje mfethu uma futhi usisi efisa ukuthi imali oyisebenzisile ngezindlu akunikeze yona uma ungayibala manje akubuyisela uthenga kubuyisela bese qhubeka nabantu bakhe namakotishi akhe ngoba vele isayithathe ngawuyena iidea ukuthi kube namakotishi kokuyi-idea yakhe yabona mina manje njengoba ngiyila mfethu angizile lento yokuthi ubani wajola kwenzekani angilungisa imjolo mfethu mina into engiyisuke ngizoyibheka isolution yenkinga imali wena usuyidlileke sonke lesikhathi zonke lezi izindlu zikhala kuwe uyabo so ke usisinya manje ufuna ubulungiswa wena uthini ke wena yikuphi ongakusho ke after sonke lesikhathi usudla imali yakhe njengoba sasikade sihlanganisile mhlawumbe singahlukanisa ingane uhlukanisane okay angeke ngikulinde nje okay ngifuna ukumusa ufisa wena nenze njani isithini solution yakho ngifisa ukuthi kube u50-50 yini 50-50 wena ukhiphe imali futhi uyakhula manje kahle wena uzolwisana nami hayi no okay no uyabona ke bhuti no mina ngihambe angikucindezeli mina ngihambe emazweni akho wena ungivumelile mangithi i-idea kwabe yasisi usisi wayithengisa waphinde wakhipha imali eningi kwakhiwa ngifuna ukuthola lo 50-50 ucalculate kanjani asifike ku-50-50 ke manje asifike ku-50-50 sekuzohlukana angithi wayihambela yena wahamba yena uSqueezer wahamba washiya iy'mali zakhe okokuqala nje asishadile okokuqala nje nebhuti akashadile ngabe ngiyathamba ukuthi nikhulume ngo-out of property nani asishadile akukho 50% la ngizolanda into zami imali yakho wena owanginikeza yona owayifaka la kade kwakho lamakhothi lapha ezansi uzoyithola muno kwanamhlanje ngakufakela kwayimangile imali yakho nibe right wena ukuthi ukhuluma kakhulu wena ngingakho nje ukuthi le mali le iyakondla nale nkama yakhe egcwele umuzi kwale nkama yakhe egcwele umuzi usebenzaphi okay ngicela ngishiwive le ungenayo ngishiwive yena le inch wena unale inch wena awunayo ngishiwive ufakeni wona lekhanda ufakeni wona lekhanda lakho into engasile le yini naleya yabo manje ayisekho umuntu engisazoyikhuluma naye ngeke uzukhulume vele mina ngifuna ukuthi ukhulume uzothola lutho yebo ukhohle ukuthi uba nobhale lapha kwi-site ubobhale kwi-site imina yazi kahle bekumele ngabasizanga la bekumele ngivele ngiyilento ngiyiqede nje simple okay bafo yazi mfethu kunento eyakhulunywa uthandiwe engizisa ubuhlungu uthe ngazidiliza izindlu ufisa kufike kuloso sigaba yini mawukuthi akayidiliza okay still mabe ngidile ukuthole lutho uma idiliza ngeke uthole lutho mina ngisasebenza wena uyaqhubeka uyaphanda no lento wena musukhuluma wena mbali ngicela uthule wena mbali ngicela uthule mathandi yabo mfethu lo mfazi lo uza ngokuthi musu ukuthi ngilo ngibela la ngoba nakho musu ukuthi ngilo wena nje mfethu wamjolela walala nesiqashi
Iyadlula le. Musa thatha ngoba ungasebenzi nesebenza. Wena yabona amandla mfethu kube wena ukubona amandla kuba umthandile. Ukuba umthandile wena wangakwenza lokho okwenzile. Mhlawumbe ngaba sifikanga la. ngaba ngasesayidini la. Ngaba sifikanga la. Lenkulumo ukuthi ngaba sifikanga la. Lenkulumo yakho ukuthi ngoba uyasebenza ngabe ngiyayiunderstand ngiyayizwa. Inkinga uwonile izinto zizokulala nesiqashi. Ulale nesiqashi. Wena mbala ukhuluma kakhulu Ulale wena. nesiqashi. Wena ukhuluma kakhulu wena. Wena mbala ngikwazi. Ukuthi ungicika umbala. No. Umbala uyangicika. Ngicela ingeke. Lokho manje yazi nakuphethe ngicela uphume banda futhi. Angizodla lo mbala. Yazi ukuthini? Shuka lamafala phakathi kophethe mina ngivele ngiwathathe. Hayi ngikhathele yini avala ngibhilonga ama-cottage ami mina ngibhilonga ama-cottage ami ngibhilonga ama-cottage ami ngibhilonga ngivele la ekhaya mina angazi ngabe wala ekhaya Thando ngicela uze ngapha Thando mfethu sihamba nawe hayi Fuseki wekuthini wena wekuthini Fuseki sihamba nawe mfethu yabo akakwazi ngishukume udakile udakwa unyoko udakwa unyoko udakwa unyoko udakwa unyoko udakwa unyoko aha uyangiyela wena thengele wena uqala ebesela phansi akakho into ukuthi asitophe wena yazi asitophe wena uthi ngiphuza udakwa wena ngikuhlala phansi ujoyela kabi ujoyela kabi wena mbali uyangicika ungijoyela kabi wena mbali uthi umalini aha ile imali enidlayo lapha ema-cottage ilo mali ke ilo mali noma yini nje mfethu singasula ngayo ngizoyithola bafethi mani usana kuyenza le hayi awuza nento yokusula ngeke sabuye lela gwala ndini igwala amasimbi umandla ngizokuthoka impela ngizokuthoka impela wingo vele uhlala phansi ngizodlala umandla bandla futhi ngicela ubuye eceleni nawe kanti yini bakithi umuntu asazongiphefumula ngicela ube ngapha hayi ngina ney'khora zeni nihamba nazo buyela ngapha khalihleli phansi nje futhi sisiza wena angithi niyambona sihamba naye akubalulekile lokho akubalulekile lokho bafethu siphumene nesolution Malandela. else-ke ngicela wehlise le wehlise okay ufuna ukuthatha cha ngithi wayilapha sorry but sorry emotini phela ubani usabela uzofana emotini siphumene nesinqumo ngoba manje awuwena manje ungasalaleli angathi uyashaqeka nje mangabe ngikuthi uqhamuka lapha okay kuya 50% thola kancane yayizwa mina khathele mina la uyavumelana yini naye eya 50% ingayizwa sengaba wena ukuthi usisi uyavumelana yini naye ningangabona nje anganothi ufuna nje ngithini nje bandla napho ngihamba naye akho 50% usiza bani no kufanele phela uyangicanga bani damu uyayisaba unjalo nje uyindoda eyilungele Ngiyindoda elungele ephansi. eyenzani Kodwa lento enziwa unkosikazi angiyithandi. muso ngibiza ngonkosikazi wangibiza ngonkosikazi mina ngaye kuba ngonkosikazi kamzukwane ugibela isiqashi ngale ngaye kube ngonkosikazi yakho lapha Ngathi ngiyofuna inkomo zami okay uyazwa-ke namhlanje uzofuna amakhosi. ya Kuningi engakwazi. ngoba wena wahamba wofuna iy'nkomo zakho Kuningi engakwazi. okay wahamba wayofuna sibindi anaso wahamba wofuna inkomo sibindi onaso iphutha lokuhlukana kwenu kwakweli elakhe kwakweli kodwa iy'nkomo uzoyifuna ekhaya kwakweli kabani iphutha lokuhlukana yini ilokuthi vele ushushwa ile sidwede sumbali ikona konke lokho Maningi amaphutha naye. Ngoba ushayela ethole sombali. So akuyona into esingabalelana ngayo le amaphutha. uyazi into embi usibiza uyangibuyisa ngini musu kuza wona ukhuluma kakhulu ngoba vele yonke lento eyenzakalayo yaziwa wena kwaleyo ntombane lo sikhathi sesele nobhuti wakho lapha umngani wakho ngeke ngingani Yazini. Ngicela lo uqoshiwe mhlawumbe emsebenzini. Uqoshele okay akasenamali. okay sorry manje Ngiyona into engibuyisela. manje okay manje kunenkulumo engaphelele kunenkulumo engaphelele manje ngisho uqule phansi kwewivu ke lo nginawe shaka awuyibonanga impepho le oh Thandiwe yebo ma ngicela kancane mfethu ngifuna uphendule la kubukizwe wahamba ufuna inkomo zakho sibinda naso ubani waba yimbangelo ukuthi Uyena. akuwena nowamjolela walala nesiqashi
ngalala ngesiqashi yebo. Okay manje ulala nesiqashi Uvela ubed. wabanjwa wavuka Emqashweni, ngabanjwa ngaxolisa saxolelana emva kwalokho wahamba. wase uyahamba uyofuna inkomo zakho Ngoba usehambile. kodwa kuwena olale nesiqashi Okwesibili. ikhona into enza ingqondo lapho yazi nje le ndaba ilokhu ibundendende Ziningi mandla izinto letha la eziningi. mphanga kuwena Wakwakutshela ke wakwangijithela. Yena wakwakutshela. Shayi eyangelinye ilanga leyo Eyangelinye ilanga. njengamanje sikhuluma ngamalobolo nezindlu ngoba amalobolo aseshintsha inkomo zakho nemali yakho nami futhi ngiyathanda wenzelwe ubulungiswa Yes. wena Ngithe mina Sizo- ngeze Dadewethu awubaye kancane. manje angithi lento ingenzeka kumuntu uthole ukuthi uzizwa ukuthi awusamthandi bese umjolele ngoba ufuna amaqhinga okolanda inkomo zakho sobanjini hayi cha kodwa Angeke uzo- ngeke Cha bekumfazi Hayi, uphumela hayi. bengeke ngize ngiyenze into enjalo mfowethu. Indoda iyaba namaphutha. mina bafethu ngikhathele mina bafethu ake kukhuluma into kanti lo sabela wayina yilokho engilandela bafethu no mfethu ukugadile hayi ngendlini nje ngawuhlale la hawu hayi thona uyalwa manje ushaya abantu ngicela ukukhuluma into eyi-1 bafethu sifuna ukuhamba okay Thandiwe yini okulisayo mfethu wani nje into engicekayo ukuthi musokuseneka ukuthi lesidodo sakubo sikhuluma kakhulu musukubiza mfethu ukuthi uyangicika ngoba ungena endabeni engahlangene nazo uqala njengoba ehleli la kwayena uzenda zamshiya uzenda zamshiya musungibiza ngosikhwiza wakho into engilisa kakhulu wena bhuti yazi ngilimalile ade ngishaka lapha ngilimalile okay ngiyaqhubeka uyena vele angihlule ngomendo mina ngahle lo bufebe babhutakho angikwazi vele umsangana Umuntu oyedwa ngibamba naye. khuluma kakhulu nawe lalela ke la mina wathenga isite Ubani obuze lokho? ngifuna ukuba babikela abantu angithi be-TV mina- angithi- umuntu wathenga angithi isite ngiyakhaza. imini wathenga isite number 2 ama-blocks athengwa yimi mangakho ama-blocks owawathenga ngoba wathola into angeke azachaza into engekho okay qhubeka wathola itohwana bakithi wazama usimendana ombalo njengoba ngisho mina ngathiwa ngimkhiphele imali engamnikeza nalo bhuti lo mhlampe nje inyanga eyodwa iroom elilodwa athathe ngihlukane naye Nikeza iroom elilodwa ukuthatha. angisho iroom mina ngisho ukuthi irent yeroom elilodwa ingakhava imali yakhe ayikhiphe awuza ngimnikele Noma udla iphiza amakoti shakho sikhathali wena nomsindo wakho. Uzela nomsindo la ekhaya. ngisha bakhe babekhokhelwa yimina ayikho into wayikhipha wena ngaphezulu sengikwenze konke lokho uyolala nomngani kankasisi wakho ngobani ngoba ufakelwe huyi uyolala naye kephi emakotishini nami futhi Emakotishini akho. yebo ngoba kahle kahle awami kwakwawethu ngoba ngangithandana nawe kodwa ngikhombisa ukuthi wena useke kakhulu naye lo nondindwa wakini wena kuthiwa wathi wena uyena unenkinga noyena nondindwa wena manje kuthiwa wathi ngangandindaphi mina amadoda awoba Baleka la ekhaya ngokubalekela amadoda akephi awakephi amadoda ngifuna uwakhiphe lo madoda amadoda akephi lawo amadoda akephi lawo ungazongidakelwa wena yami uzongibiza ngesidwadi cha nami uzongibiza ngesidwadi hayi bafethu isidoda wamanje ubani uhlanje cha bafethu wamanje uba uhlanje yimini uhlanje Wami ngizomnqubuza. unqubuze bani hayibo unqubuze bani wena simentozi unqubuze ba mina awu uyahlanya wena ngawuhlala phansi uyabheda wena unqubuze mina animyangana nginqubuze sabena hayi manje silobhuti yazi nawe mfethu yinawe uyangicanga ngoba ngicela nomnyaka nginqubuze awunginqubuze manje awuzonginqubuza manje awuzonginqubuza wazonginqubuza Ngizomnqubuza mina khona manje. ngibuze ngithanda kumvimba uyaphi lo hayibo uba khuluma okay wenza wembali ngicathi ngiyamsaba umbali apha futhi mina ngibambe Wasabela Hambani mfethu. Ayisekho into ozoyikhuluma nayo. Hambani mfethu. Phumani mfethu. imani Udakiwe lapha uzodakela la ekhaya. Wasabela Akahambe lo. no okay mfethu umisela ukuthi kwenzakale nje manje Mfethu ngithiya kube u50-50 uma uthi yamhlula lokho akafokofa yabo kwenze njani. Yabo uzolwa la. Yes. Oqala ngimqoshanga lo wayihambela la ekhaya. 2 ngalobola. kodwa nawe mfethu 3 awuthi ngikutshele something angakutshela ngayona. ngicela nemotini Thandiwe mfethu ngicela nemotini 3 lo
ngamxolele yes. Wenza nomshayeli. Ngifuna ukushaya lo ongenayo. Akangene phela khona ezobona. Wenza nomshayeli. Ngifuna ukumshaya. Awukuthi nomuntu zohambe. Khathele. Ufuna ngisephi? Khathele. Ngicela nibuyele ngala. Kwale fana futhi athengwa yimini. Phela Kumele ngithathe kwayona. Athengwa yimini yonke. Athengwa yimini le finish. Thandizwe ungayithathi ngenhliziyo. So balayisha pho so from Ngicela ukuthi ngihambe. Ngicela ukuthi ngihambe. Okay. I-solution mfethu sengitshelile kanti sikuphi isidingo sokuthi silokhu sibangala lo. Manje kwenziweni? Uyasho usimende kuphela. Angithenganga usimende kuphela. Angithenganga ngathi ngisimende kuphela. Dala silima ngabe uyazehlisa yena ngoba akanalutho. Ngabe uyazehlisa. Ngizamile ukuzehlisa Walo. Ngicela nihleke. Angeke uyathola ufile. Akho makhothejo ozowathola yes. Ufile. Sama khona ongazi le mhlawumbe khona amaloyers yeza khona Okay. Ngiyawazi lawo maloya. Hamba kubuye nawo lawo maloya akho lawo. Hawu. Uzongibangela umsindo. Uthi akayitholi izindlu. Bengithe akube u50-50. Uthi akawufuni ngoba wena uthemba usimende kuphela. Angithenganga usimende. Okay, manje Ama-blocks ngawathenga. Okay, manje yini okay. Ngithengela lo wena utshwala. Wona uthanya kuphuza ngithengela lo wena. Manje Angimazi okay phela, manje yini ungasho ukuthi akakunikeze ifike. Yini ungasho ukuthi akakunikeze imali efike engaka uhlukane iphele lento. Akunikeze imali, akunike done. Mfethu. Thandiwe. Okay. Angeke ngize ngikwazi ukuthi la ngafaka khona isandla ngivele ngiphume nje kanjalo. Okay, Thandiwe ngicela umnikeze u3 months iqashe lento akuyena. 3. Emva komnyaka emngaka. Hayi kodwa Ngale nto uzama ukuyikhuluma njalo. Angeke ngize ngithathe. ngeke futhi. U50-50. 50-51. Kwakusivumelwano sethu. Kwakusivumelwano sethu. Uthemba usimende. Wena uthemba Uyazi uyayisho ayiqinisa le ndaba akuzange kube usimende kuphela. uthemba usimende. Nani? Wakhokhelani? Usimende, Nani? ama-blocks, Nani? Amangaka ama-blocks. angisakhumbuli. Wewe ngeke uzukhumbule vele. Nani? Okay, nani? Okay, asomlinde nani? Ngeke uzukhumbule. Nani? Usimende nani? Nehlabathi Akazi. ngathi kufaka kancane. Oletha ukufaka kancane. Ihlabathi. Ihlabathi. Ilokhuza isayithe Siyami. Ngiyamuthi uyambona. Siyami. uzolimala. Ngeke ngilimali. Naba siyisabelo hey bafethu ngeke. Uzolimala. Nisuse lo bhuti lana. Uyabona mfethu. Inkinga ke bengibhekana nayo ke la ekhaya. Iyona. Into zasendlini asahambe sikhuluma ngaphandle kodwa useyaveza ukuthi umuntu onjani. Yabo? Kulungile mfethu ukuthatha iside othathayo. Kodwa yambo. Ayiveza. Kahle wena. Yambo? Ayiveza namhlanje. Abona nje. Awu mfethu anyani yokhuluma kahle nalo muntu wakho. Khathele. Uma ukuthi akayifunde lokuzana noma uthi ayifunde percentage esikhuluma ngayo akaboni ukuthi wenze njani mfethu. Hayi ngizobona khulileka. Akaboni ukuthi wenze njani. Ngiyeke Mawuthi abalanda ngizobona. abameli bakhe abalande diliza akadiliza. Khathele. Okay, Kodwa akho makoti shazwathola ayidle. Okay, nami Wena ngizozama. uyidle wedwa nje. Nami ngizozama Uyibona usilima kanjani nona uyidle wedwa. Nami ngizozama ukulungisa. Unespeed ayeke amanye yakho Ayilungi. Ngithi Yima. yabona sakho lesofike la asifuna ukulalela. Yabona Cela nihambe. umthetho wethu Cela nihambe ebhuti. senze izinto sathi sizohleze sihlukaniselana yena wa decide ukuhamba angikwazi ukuthatha imali yala ekhaya ngiyise le la Mina ke ngingazikho nokhitha ngeke ngiyazicika. Ngakudisa ukuhamba nganyiswa yini. Nokhuluma into odwa nje ka25 ke ngiyanyisa. Ngahanyiswa yini ayihambe. Hayi hamba. Cha, akayihambe la. Manje phone lo sikhuluma. Wena walala nesikhathi. Imani, okay, manje mina sengifuna ukuhamba, mbali imandla sengifuna ukuhamba. Ngizobuza umbuzo owodwa. Yabona uma ngiphendula ngiyahamba. Manje, yes uyazi ukuthi indawo la itayitela, indawo ibiza usisi. Uyakwazi lokho angithi. ngiyakwazi Uyakwazi lokho. Kulo 50% wakho usisi njoba ewuphika. Ubona ukuthi wena yini ezolunga lapho. Ukhona ukuzolunga ngithi nabafaki. Umandla yini wena? Angithi wayifaka imali yakho. yes Okay, mina ngikhuluma ngeitayitela. Wayifaka Okay, imali yakho. indawo angazi noma la angazi noma la Kodwa kunenduna noma wayifaka imali kune yakho. noma indawo Nikezeni yenkosini. iroom Kodwa eyodwa. okay, iroom eyodwa kanjani? Nikezeni iroom akho room. Hayi man, 50-50 wena that's awukwazi ukuthi manje usunombono. udadewethu ufanele uthapha Okay mandla. Uma wena njengoba uthi asihambe la ekhaya uyasixosha. Yebo, hambani. It's Hambani. fine, siyahamba. Kodwa ngifuna ukubuza ukuthi ke indawo uyazi ukuthi ibiza usisi. Uyazi ukuthi enduneni mawule indawo iphethwe induna noma inkosi nani. Uyazi yini ukuthi indawo ibiza yena. Ufuna u50% nje.
Ngiyakwazi lokho. Yini phone ungafuni ukukhulunywe kahle ufuna Ngike nganqaba ngithi khulunywe. No wena manje Nganqaba. uyasixosha uthi Idrama yakhe. No Idrama yakhe. okay kufanele njani emalini yakhe engaka mfethu namanje kuzoqala uJune kuzoqala uJune manje still iqashi imali izokhala kuwo yini ekufanele ngayilweli yini ekufanele ngawalweli amandla akhe akathatha ugandaganda flibhizi akakwazi ukudlibhiza indawo yabona lalela mbali isiqhaga too much lalela mbali manje uzoqhaga ubhuti lalela okay uzoqhaga ubhuti okay mbali manje usisi ukuba kwakhe la ukubhalela thina Yazi ngibone ngokuthi afike namakhamera. Yonke isiza nawe Kumele ngenze njani? Isiza nawe Letha amaloyi, amakhamera ngoba usimancane amakhamera. Futhi angize namaloyi manje. Angisho ukuthi Ngithema ngithi zona amaloyi ukuthi lutho indaba. Ngithe mina. Okay. Angeke ngibenze lutho. Indawo Bavele bayifele. Eyakhe ibiza yena vele. icela ke kusuka manje Awuthi uyamuzwa manje ukuthi uthini mfethu? Uyamuzwa manje ukuthi uyamuzwa manje ukuthi uthini? Uyamuzwa manje ukuthi uthini? Usungikhoba. Uyamuzwa manje ukuthi uthini? Okay Ngikhuluma kahle nawe mfethu ukhuluma ukunya kwakhe lo. Hayi uba unyayo. Wena onyayo uzokwenzani? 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 Wazobona Yabo mfethu angithi indoda mfethu Yes. Kodwa angiyona indoda ukuthi ngathiwa umfazi. umuntu esifazana akashawa Ukuthi ngiyindoda, ukuthi ngiyindoda akusho kufanele ukuthi lo angigibele ekhaya. Okay manje mina ngifuna ukulungisa manini iqashe imali zifakaphi Zifa kwi-account yami. Okay njengamanje okay njengamanje njengamanje masuka la seyiqashini noma singa off camera Iqashi ingenaphi ke la? no siyoshintsha i-account siyokuzona nawe naye siyoshintsha i-account ukuthi imali sebezoyibuyisela ngapha ngakusisi ngoba egcineni indawo yakho sisi usisi uma lalela manje lalela usisi uma ngabe efuna ukukupha imali uzokunikeza Anganginika imali lo muntu olwa nami kanje. no phela indawo yakhe u50% ofuna kamsana nobhuti wathenga okay Ngaze ngawuthanda umbono. wathenga nje okay washenga ngithi Wazomnandi Isikhathi- uzongipha nje imali wena ubongipha wena. isikhathi esingakanani Ubongipha wena. Bese ishare ngithi. Sisathandana after sengihambile ubongipha. wena amandla sorry Wawathi akahambi. sorry wena amandla futhi mfethu kungaba yiphutha mangathiwa futhi nje wasesi kunemali azokunika emva kwesikhathi singaka imali osuyidlile wena Emva kwesikhathi esingakanani. wena even imali yasimende nehlabathi olibalile siyaphuma kudalo Blocks. nama yabona Kuningi. iqashi isingene kaningi ngabe imali so Imali mfowethu ngoba nami khona engakufaka ke nawe njengoba umuntu why kungaba u50-50 njengoba Why ingabuyisele le mali wayifakayo? Le mali- uyayazi ukuthi imalini wemali ungakhuluma amasimba wena uyazi Ungakhuluma amasimba manje. Yes. le mali esingenile le mali esingenile lesikhathi esingaka imali udla wedwa Ngidla- ayiphumile imali uthenge ngayo ayiphumile imali uthenge ngayo hayi wena siswakho uyasala ngicela ugqoke bese iqashini soshintsha ama-account Yebo. hayi mase angivumelani nalokho mfethu kwenziwe njani akakadilisi okay should phone okay asukukhipha eceleni sokubeka eceleni siyoqondana nabantu abamdayisela indawo ukuthi njengamanje uyena umuntu okhona osezofika njengeso ukuzobheka ngophela usha enza yonke into esuka imoshakele umuntu ohlala ebhusha uzozitholela wakhe eceleni angithi awufuni kuyoyiqashini koshintshwa account shothi usisi kufanele sihambe naye seyinduneni ayosho ukuthi njengamanje uyena umuntu oseyiso lendawo vele indawo ibizayo ukuthi nawa introduce wena enduneni ukuthi wena ozoba yiso lendawo siyoshintsha Ubuku sisiwakho ngomkhulumeli wakho akwazi ukukhulumela ukhulunyele lesifebe sakini. siyoshintsha yamuza mthu hayi no uyabona inamba lalela inamba into engiyithanda ngawe okay mfethu mina ngiqedile what about ngalezi zinto nami engayifaka la ngithe mina Ngithe imali yakho. ngithe mina ngithe no awume ngokubuyisa imali ngithe mina kuwena kune period ende kakhulu imali ikhala kuwe yeqashi Ngithe wena mfowethu ushaya umthetho no mina ngizama ukukhulumisana nawe na ubonisani nami kanjani banikeza lento abayifunayo bahamba ngibanike bahambe bathathe wonke lamakotisho amakodisha wakhe ayawada nenye indoda Ekwamphela ukuthi umuntu wona ahlangene nawe lokho nawe nje mhlawumbe vele khona umuntu ade wadla naye isikhathi esingaka wona shuthi nje
Uyinsizwa nje. Wasukhulumela awukhipha usawoti. Phela ngibadizele bona Ayikho lona. Nawe ngekhona obukhipha khona usawoti ngemali yawo lawo lokhu. Asambeni. Yebo. Siyenduneni ke noma seyikashini ikuphi okushoyo? ngicela ukuthi lento sibuye siyikhulume. Okay, ikuphi okushoyo? Siyenduneni. Cha ngicela Abantu abazindawo nginike insukwana okungenani. No, inyanga iyaphela ngithi yabo manje inyanga iyaphela abantu bazorentela uJuni. Kule rent efana. No, Kulele hayi bo. Ayikho into Wayona manje. Ayikho into esiwenza ngavele nginike. Yabona ke mina nawe manje sesixhumana kanje, yes? Wemanje sekuthi kanje awusakazi ukuza kumina direct. Sekuthi ayeke uzungifone. Udaba leli usaphethwe yithini apha ngithile ukuxhumana nami. Nawe into yokuxhumana. Njengamanje ikuphi esikwenza seyiqashini sotshintsha iaccount noma uyasala thina siyele enduneni ke side lethu. Ikuphi okwenzakala lokho engiphethisa kona. Hey, wait. Ayo ngapitha sewuyidiyamana ngingasusa ibili nami la. Hlala ngala mfethu lo muntu ngeke uhlale ngala. Uyazona ukuthi imalini. Mfowethu amandla ami bese nginikele ngawo. Nuphosha, kumele ukuphosha. No, awekho wena amandla. Amandla nokho ukhuluma. No, awekho amandla onikele ngawo bafa. Angifuni mina ukusokho esiphikisana. Awekho amandla onikele ngawo. Wena imali bihlezi iqashe rent akuwe sonke lesikhathi. Imaphi kanti lamandla okhuluma ngawo? Ukhuluma ngemali yakhe la ifaka ke. Lungile Mbali esikhathini esingakanani iqashe rent akuyena mfethu. Mina Kuzindle ezu5. Wayifake yakhe imali. Ba. Ngizokhuluma nawe njengendoda ngiyokukhuluma nabafazi. Yes. Yamuza ukuthi ngibiza kanjani? No, mfethu. Yamuza ukuthi ngibiza kanjani? Seshe lesilo uyindoda ngicabanga ukuthi uyonda. Nomndeni. Yeah. Uma ngabe senizoqhamuka nje into nje ngesikhathi ithathe yonke imali ukwenza Oh, kodwa manje anginankinga nokuthi abuyele engcenye yakhe mfethu. Okungiphatha aphi? ingcenye. Ngabe ngisathola lulu. Inkinga uwena nengcenye. uyazi ukuthi lo muntu mfethu une-payslip mina anginayo payslip ayibo. no wemandla. Umuntu before abhalele thina usuke sezama isikhathi eside ukuthola ukuxhumana ngale. Ngeke umbuzo ukuthi wazama kangaki. Zamani. Okay bafethu mina ngifuna ukuhamba. Siphuma nani? Uyavumelana ukuthi seyiqashini koshintsha iaccount okanye sendinini ngoba mawusale umbuzo ukuthi uyavuma noma akavumi yini. Izwani wema isithithi sentombi sendoda. No mfethu no mandla. Wasisisi. Ilunga naye lo mndeni. Akukhona ngomndeni lawo. Umbali kade kudala eshilo wathi banikeze. Kade umbali eshilo wathi uthe banikeze. Sifuna ukuhamba mfethu. Lungile ngoba zophatha into ngicela ukuthi okungenani. Angishele mina yodwa. Sicela umshele. Ngisho sibela ngiyahlanya mina ekhaya. Hayi ngisho singiyahlanya. No esayidini lokuthi uthi uyondla mfethu naye akanalutho. Uyazi ngihlale naye iminyaka nje. Okay kulungile soyikhuluma noma off camera. Soyikhuluma noma off camera. Okay akunankinga ke. Siyavumela nokuthi ke ayawunankinga izindla zibuyele kuyena. Akunankinga ibuyele ezu4 bese uthe yodwa nami ngisale nami ngikwazi ukuthenga ithini. Hayi ake sivaleni sikhuluma leyo ukuthi uyavumelana nayo noma akavumelani. Shama bakubona bangani bakho la ku TV. Bazokubona ukuthi uhlobone umuntu. Kodwa according lento engiyishilo uthi 1 iyasala 4 kulungile ayithatha uyidla nalabo uyidla nabo. Yamona futhi uyayisa izindlela khuluma ngayo. Yamona futhi uthi uyayisa. Okay. Siqedile. Kodwa ungeke ngisho imali yami. Siqedile manje. Case closed siqedile. Kodwa ngikwaziyo nje mfowethu. Sinde ophelile. Ngeke isasurvive lezazi indlela phezulu ngoba seyiphethwe. Angithi wena ucele yodwa. Yini ezokwenza? Futhi kwalendle yodwa bekufanele kube indlela ukuthi uhambe uyobheka uclean. Uma ukuthi uyakuvumela kodwa uthi ubeke unyawo lakho la amacebe. Uma ivumela yena. Qinisa ukuthi umuntu esifazane inyoka. Yes. Inyoka enkulu wena. Enkulu wena. Kulungile nje ukuhlonipha. Shoda khona iqiniso soba into esisuyinja ngoba wakwazela nemngani kasisi wakho. Iqiniso somuntu esilisa uyinja wena kinja. Ngibe inyoka kwena uyinja. Mina ngiyinyoka ke. Ubanikele into abayifunayo. Lungile ngizobanikeza lawo ukho. Kodwa le yodwa isabela nje ukuthini. Khathele umsindo. Masisilo lokufike la ekhaya uba ngumsindo. Ayifokade wena. Hayi, lungile. Isinqumo lesokugcina mina futhi ngifuna naso ukuthi nje awunaso vele isinqumo wena unesicelo une-request awunaso isinqumo isicelo ukuthi ukuthi isinqumo lungile isicelo kwafanele ubuyeni indoda ngizomfazi
Ukukhuluma kakhulu. kuze kweqe nomakhelwane basebekhathele yena wenza kahle. Okay, right. Ngifisela inhlanhla mfethu ukuthi yonke into ihambe ngendlela. Usisi uma ivumelana futhi nokuthi indlela yodwa yakunika siyobonga kona lokho. Futhi kuzoba kuyena ukuthi uyakuvumela yini futhi ukuthi uphinde ube kunyawo lakho kulawa magceka lapha. Sicela indlela futhi. Ngihamba kahle emhlabeni. Sicela indlela. Sithanda ngicela sambeni. Sambeni. Siyabonga. No, mfethu ngicela Angazi kodwa ngathi ngiyakho. angeke ngikwazi ukuyishiya shame. Nekusami niqaphele ke Hayibo. Ngicela sabele. Behavior yakhe, behavior lokhuluma ngayo. Sabele ngicela ngilokho. Hawu, wazi ngebehavior wena. Ziphi icathulo zakhe mfethu? Ziphi icathulo? Naza lapha, nazi icathulo zami la. Cha, nazi icathulo. Thatha icathulo.